Sanibona bhuti. Bingelela izingane. Sanibona bantwana. Senikulungele ukufunda isiZulu zingane. Okokuqala, niyawakhumbula lamagama. Shono emva kwami. Namhlanje kusasa izolo Manje ke asifunde namagama amasha. Shono emva kwami. Manje kamuva ngesonto elizayo ekuseni namhlanje ntambama namhlanje ebusuku namhlanje kuhle sekungaweke manje ungakuthola kuhunyushwa okulungile ingabe ngu-A noma u-B noma u-C A. Wenze kahle. Lokhu ke ungakuthola kuhunyushwa okulungile. Ingabe ngu-A noma u-B noma u-C. C. Wenze kahle. Phambi kokuba siqede, sekuyisikhathi sebinzana losuku. Shono emva kwami. Ngizokwenza umsebenzi wami wesikole wasekhaya manje. Ngizokwenza umsebenzi wami wesikole wasekhaya kamuva. Ngizokwenza umsebenzi wami wesikole wasekhaya namhlanje ntambama. Ngizokwenza umsebenzi wami wesikole wasekhaya ngesonto elizayo. Uyabona ke kulula. Sekuyisikhathi sokufunda nokubhala. Ninazo izincwadi zenu zingane? Uhambe kahle abhuti. Salani kahle. Sizobonana esikhathini esizayo. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to. Abuti. Abuti. Re mo kgweding efe?